engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la okhona umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalekile futhi wonke umsebenzi usukunikwa uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa wena ubukela phansi kangakanani kodwa umsebenzi sokunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona uNkulunkulu unecebo mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini security ngashawa ngahamba odokotela ngiyaqala ukisho lento ngishawa umphathi waleyo company wangithola ngilele ebusuku wazumeka ngangithola ngilele oqala umphathi wayithunyiwe supervisor wafika wantshontsha ifoni yami ebusuku ngilele wajika umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami mangiyavuka ekseni ifoni ayikho uma ngiyabheka makuyobheka ama-camera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la yafika thathe ifoni yami owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku umthambo la yayingasebenzi engithole ngilele ethi ngilaleleni ngathi mangithi ngizama ukuyovula icala bengibonisa ukuthi angiyovula icala wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa u500 engangenawo angiphinde futhi ngicela ukuthi uthi kuliphakamisa izwi kulokhu kwehla nje kodwa ke ngifuna size la emculweni ungena kanjani emculweni ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu omtshengiseni omgqumeni uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo yibona mhlambe owubukela kubona abakufakela lolu ugqozi kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcina ungenile kaMaskandi walithathaphi ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi masikhule emakhaya umculo obudlala kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi so ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya sasicula zona ingoma ukhumbula ukuthi uMaskandi nje obuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu iwona umculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona so ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi amacece imemulo emhlonyane yonke imicimbi ebakhona emakhaya kuba khona ke mase kuthiwa emini sokuphela sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumisa izinsizwa vele kuthuleke noma thathe kuba ngumsini kanganani makwasuma mina wavele kuthuleke nje baze bangitshela ke abantu bathi uyazi wena unaso isiphiwo kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami yabo unaso isiphiwo okushuthi ngawumuntu kwevele uthandayo ke uMaskandi ngilalela kakhulu okhansela oveza uthando omgqumeni omtshengiseni ngaphila kulento le yomculo ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula uMaskandi kodwa ke uNkulunkulu into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa nibeyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa ukuthi uyenze